Abantu bakulelizwe basebenzisa amakhono ahlukene ukulwa negciwane iCoronavirus. Njengoba sikhuphuka isibalo sabantu abathelelekayo kuningi kudingeka ke imishini elekelela amaphaphu ukuphefumula. Ithimba lasePropella Business Incubator selakhe izimfonyo ezisiza ukuphefumula ezingambi eqolo. Elakuleli linemishini elekelela ukuphefumula engaphezulu kuka 6000. Amaphesenti angama-60 ale mishini aseyibhedlela eziyimele. Lo mshini usiza ekuphefumuleni, uthumela umoya emaphashini, umqondo wezingane ezine zaseNyuvesi yaseNelson Mandela. Lezi mfonyo ezisiza ukuphefumula ziyahambisana nokufunwa inhlangano yezempilo kuzwelonke iWorld Health Organization. Zisungulwe ezinsukwini ezisikhombisa ezedlule. A ventilator costs something north of 600,000 rands. So, I mean, looking at how much these ambu bags cost, and then automating this bag will cost, will get the cost around 5,000 rands. Iningi labantu abashonayo ngenxa ye-COVID-19 basuke benenkinga yokungaphefumuli kahle. Kusho ukuthi amaphaphu asuke engakwazi ukuthola umoya owanele. So we've developed the product with the advice of a pulmonologist and anesthesist, and we've looked at the World Health Organization standards. Our device is not clinically tested and improved yet, but we're gearing ourselves towards getting that approval. Kubonakala sengathi amazwe angaphansi kwesifunda iSADC angasacele usizo eNingizimu Afrika ngemishini esiza ukuphefumula. So I think it's very important to note that by designing and supplying a cheaper and a more low-cost ventilator, you could save a lot more people. Odokotela baxwayisa ngokuthi izimfonyo ezisiza ukuphefumula akufanele zithathwe njengezilapha igciwane iCorona kanye nezinye izifo. Okubalulekile ke odokotela bathi le mshini kufanele ihlolwe emtholampilo bese umnyango wezempilo uyayiphasisa. We need these capabilities when we ventilate patients with respiratory disease. Unfortunately, ventilating a patient with COVID is not the same as ventilating a patient with a drug overdose, for example. So a patient with a drug overdose has nothing inherently wrong with their lungs, and they tend to be easy to ventilate. Whereas a patient with COVID has lung disease, the patients are far more difficult to ventilate. Izinhlelo ezifana lezi ngaphansi kohlelo National Ventilators Project ziqale umnyango wezokuhwebelana. Inhloso ukukhiqiza imishini engaphezulu kuka 1500 ekupheleni kwalenyanga bese kuthi ekupheleni kukaNhlangulana ibe ngaphezulu kuka 10000. Kuqaqule ukuthi ke kuzodingeka imishini elekelela ukuphefumula engu 80000 kulelizwe uma lolu bhubhane lubhebhetheka kakhulu.